awusebale wayishiya umthandeni monti yakhe landani monti yakhe usebale wayishiya nathi akumazi ushonele ngabe nabafana bakhe lokho upholo kuqule wena wani noma uqulekile noma kunjani la khona ayihambe le moto ungakho kwisibhabu sikhona sezinsizwa sekumcimbi kanti uhlangene abantu vele abangezwani ukuthi sithathe umcimbi la eMavava cela wehlisa umoya kanti kwethu nabasemzini behlisa umoya kodwa lobu umsizo obenzakalayo kufuze umnika somcimbi insizwa kwethu okubalulekile konke akangabikhona umuntu ola ozofeza iy'nhloso zakhe kepha sibe la uzobonga nokujabulela uthando labantu ababili abashadayo sithi ikhalo wethu uyaxolisa ngabathi bakwenza bebengazi ukuthi lapha phambili kuhleli inkosi abasana